oluqala ngeminjunju kanye nobunzima usuku lwakhe umbanjwa njengoba kumthatha imizuzu ecele 20 ukuthi avuke nje embhedeni kanti kuba umzukuzuku ukuthi agcine kwazile ukuyohlala phansi. Umbanjwa ugeqe amagula ngokuqala kwezinkinga abhekene nazo. Mangifika emsebenzini ukuhlanza kwami ngiyashiselwa ebukubanda kuwini. Ngiyashiselwa ngiyavomita kuba nento la ngathi blockage. So ngithi ngichwele toilet ngiyokhipha amanzi aphuma lutho kubhlungu. Lensizwa yasendaba ezitha emzimhlophe ithi zingaphezulu kwezinhlanu izikhawu ihlinzwa esibhedlela kodwa lutho ukusinda. Ama operation mangwayenza aphelele i7 because kune tube bacala balifaka la bang opera kusho the first operation balifaka lelo tube yahamba after 6 weeks uyabuya futhi bacala ke baphula ilitshe. Kusho ukuthi mawaqeda ukuliphula that's when they discovered ukuthi belilikhulu leli ba discover ukuthi kunelinye elikhona. Kusho ukuthi leli baliphulile belilincane. Only to find out masebenza ama scans ukuthi there's a big stone ezifihlile. Kuthe uma isazama ukubhekana nobuhlungu bomzimba yabandakanyeka engozini yebhasi lakwa Patco nokuyinto eyandisa izinkinga zayo lensizwa. Bus driver athi ibhasi alisa bamba amabreki and imvule yana athi the only way uku stop ibus ungena edongweni and idonga bekuyi concrete wall leya ngase Orlando Stadium la kudlula istimela. So bus driver walifaka lapho. So unfortunately bengilele mina leso sikhathi makatshela abantu ukuthi bambelelani. Umbanjwa uthi katilelezike ekhaya njengoba kungasebenzi umuntu nje kwazise wayelekelela kakhulu ngezinto zasendlini ngenkathi esasebenza. Bengumuntu la endlini ochasayo uyangithola ngoba ngihlala la endlini. Gogo noma ufuna medication uyakwazi ukumsiza gogo bhala phansi ngizobuya nazo lezo zinto lezo. iSABC ixhumane nesikhungo esincephezela laba abalimale ezingozini zomgwaqo iRoad Accident Fund nesithe sizimisele ukwelekelela umbanjwa ngokuthi afake amaphepha okuthola isincephezelo ngokusheshsha. Nakuba kunomsamaria olungileyo wasendaweni onikelele umbanjwa ngesihlalo esinamasondo kodwa lokho akwenele njengoba lensizwa ikhala ngokuthi kumba eqolo ukuthi iphume nje ekhaya iye esibhedlela kanti namaphilisi ayabiza. Uthi udinga noma yiluphi usizo angalithola. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngisemzimhlophe eSoweto.